Siyakhuleka kunina bendlela manje amakhosi, siyakhuleka kunina besilo. Igama lami uSabelo Mnikati, TV channel eMgedeni podcast. Wehluleke wancama uphakela umthakathi ofike eMagange ngokuzoxosha wokufika uNespaza Shop. Abanikazi bendawo bathe ayikuhlanganisa inhlobo lendaba, futhi lo muntu esimgcinile la unawo amaphepha, kodwa utheme ngabebuza uphakela umthakathi ukuthi apha amaphepha angaqhamuka, angavezwa, okuveza ngokusobala ukuthi ubengenawo, kodwa bathe nje akayindawo. Why we defend kangaka le ndoda? Sikhuluma ngomsebenzi ofanele uwele izandleni zakho, hayi ukuthi sifuna ukunika omunye umuntu indawo ngeyakho. Why you defend umuntu ongamazi? Kukuphi kubo mama lo muntu? Umuzwa kubo ume kanjani? Unjani umuzwa kubo? Cela ubuza umuzwa kubo ubheke kuphi? Ubheke eMpumalanga noma eNtshonalanga noma kuphi? Ubheke kuphi umuzwa kubo lapha asuka khona? Abengibuza. Kulungile, ngiyakuzwa nami sengiyakubuza ke manje. Ubheke kuphi umuzwa kubo lapha akhe khona? Noma ngawazi. Ingozi webo mama lento le. Ingozi einganeni zethu, ingozi ezweni, ingozi kulomphakathi lo. Awekho amaphepha abanawo laba bantu. Wena wawabona ngani? Wawabona ngani wena? Abathatha amaphoyisa abahamba. Amaphoyisa manje. Ukhohlwa indaba yephoyisa. Khohlwa indaba yephoyisa. Ukade ukusho nje sithi umthetho wawazi amaphoyisa. Beyokwenzani? Akusikho kwakho lo. Akakwazi uNespaza Shop. Wonke umuntu othola amaphepha kusukela ngo2016. Nimzwile lo mama uthi from 1997. Ngiyezwa ke. Uthi from 1997 abantu ade benikwa amaphepha ngendlela engekho emthethweni. Ngiyakuzwa ke. Ngiyakuzwa lokho kusho ukuthi unawo amaphepha uhlala eSouth Africa. Uganiwe yini? Uganiwe bani? Iphepha ngikuphela. Uganiwe. Nemvume ube novisa nana. Uhlale nakho la. Sekuthola amaphepha unandaba nendodo ongayazi. Unendabani nendodo ongayazi. Ukuthi ngifuna ukuzwa la. Yeah. Wemfowethu yibuthathi biza abantu netruck lakho nithathe impahla zakho la store. Uyezwa baba, please do that, because these women can't protect you. They can't protect you. They think they can, they can't. Don't you see the problem? Let me tell you the problem. You guys, when you come to the country, you weigh the country through women. It's not right. We are men. We are men. We are men, we are soldiers of this land. We are supposed to guard this land. Like in your country as men, you do the same. These women can't wake up tomorrow and go and do business in your country. Can they do it? Can these women go and do business in your country? This business, they can't. It is a reserved for every country's got this law, the same law that we are using right now. So please respect us as men. Don't worry about women. Women are always emotional, and it doesn't solve any problem. Cela ukuthi ulungise, thatha itruck, thatha impahla zakho, take it back away. No, ngeke ukwazi. Ngeke ukwazi. We mama wami, ungasenzi ingane. Sengiphinda kaningi la ukuthi thina abantu ebasuke bethi bona bangakwazi ukulungisa ukuqhubeka nezitolo, thina siyabasiza. Senguphinda kaningi la. Phambi kwakho angikhulumi ngempahla zalomuntu. Wena ndoda, wena thatha impahla zakho lapha. Biza itruck uthathe impahla zakho. Ngeke uone ngalezi impahla mama. Kanti sithini khona manje? Sithini khona manje? Sithini kanti kuwe? Sithini kuwe? Sithini kuwe? As soon as lo ekhipha impahla zakhe. As soon as ekhipha impahla zakhe lo. Wena ndoda, you are a man, I'm a man. And you know, and you have to understand. Mama ngikhululeka wemama lalela, uyabona mina ngoba sengikhulumile sengiqedile. Come on, sengichazile sengiqedile, ngicela ungilinde kancane, ngicela ungilinde. Uyabona sengichazile sengiqedile. Wena mawufuna ukuvikela leli kwere livikele sesiyahamba thina. Wena ndoda, thatha impahla zakho. Cela ukhulume into ofuna ukuyikhuluma mama. Yeah. Cela ukhulume lokho ofuna ukukhuluma. Sesikhulumile sesiqedile phela. Wena baba, please thatha impahla zakho la, thatha impahla zakho la. Akhona amadoda la kwaXeza azosifona istore. Thatha impahla zakho. Wena usigebengu. Usigebengu kwaso usigebengu.
Uyacabanga ukuthi kuyadlalwa mama, uyakwazi abasambizwe lonke. Uyakwazi abasambizwe lonke mama. Uyakwazi abasambizwe lonke. Ungayithathi kancane leyo nto. Uyayelazi iqiniso. Uyalazi iqiniso wenzani. Wazi kahle ukuthi wenzani uyakala. Ungaphakamisi umoya uphambane nomphakathi. Malokho uphambane nomphakathi. Yithi umphakathi wase-South Africa. Yithina. Cha wena sisimana wena. Wena mamohloya awuhloniphi nje sidalo wena. Lalela wena mamohloya awuhloniphi wena sidalo yekela nje wena. Mama wami, ngileke, ngokuthatha inamba yami. Thatha inamba yami. Thatha inamba yami ikhona. Thatha inamba yami, nikeza inamba yami.